Kulukudu khalatha sengikhona sengiphakathi kona channel yakhe hamba phambili Ngezo mina kufeza untuthu ngakhumalo bathi ilaspo namagumede mhlabe emakuthi usemusha like kanzo phinde ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bafethu wasibheka lapha nezihamba phambili ngifuna sibheke udouble thinta lapha insizwa embili uDJ Tira kanjalo futhi nensizwa Ngizwe Mchunu but the president of the Benga nation bafethu Ngizwe Mchunu lapha unespeech kade sidedela izolo la ithinte khona igama lomculi uDJ Tira lapha nemsola ngokuthi ke unomono unomhobholo akafuni ukunikeza abantu ithuba lapha ufuna yonke into ibe ngayo kuningi nje akukhulumile lapha mangathi mhlambe lenkulumo ubungayizwanga lapha usungashona kuma video ekade ngiwafaka namhlanje ekseni uzozibonela inkulumo kababa Ngizwe Mchunu ebhekise lapha ku DJ Tira uDJ Tira ke ubese sithela lapha kuyena Ngizwe Mchunu ethi akazi noma lapha aphendule kodwa yena uyacabanga ukuphendula kodwa nje uyacabanga ukuthi ayikho into angayiphendula lapha noNgizwe ubhaleke ku DJ Tira ukuthi I'm thinking of responding to Ngizwe but my time is too precious to waste nimtshele kodwa angangijwayeli kabi ubhale kanjalo uDJ Tira eziphendulela lapha kubaba Ngizwe Mchunu mayelana nezinsolo ezikhishwe lapha ubaba umacingane esibheke sekuyena uDJ Tira lapha ukuthi uTira unomhobholo ufuna yonke into ke ebe ngayo lapha kuningi nje akukhulumile nokuthi lapha wadicelela phansi lapha isithunzi sikankosikazi wakhe lapha waba nomhobholo kumele ke ayo recorder no aka bafethu izona ezihamba phambili wena mhlawumbe luthino lwakho uva ngalolu daba hlala bana comment section ungixoxele kabanzi ukuthi wena luthino lwakho ngalolu daba ngeke sibone izona kade ngiziphethe zihamba phambili ungakhohlwa ukusubscribe nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke bese futhi ke nisiphatha kahle nibe nosuku lumnandi ngithanda kakhulu